Simemeza wena Nkulunkulu, sidinga wena Nkulunkulu. Uma singashiwa nguwe sizoduka Baba, sidumukele wena wethu. Ngoba mesilandela amadoda siyajika, mesilandela abantu siyaduka. Akufana wena Nkulunkulu wethu kule uNkulunkulu nakulesikhathi. Siyabonga sabazi ukukhona kwakho. Wonke abasiphambanweni wathola umkhala wesikhulu. Wabameza abanye babekhosa khona imkhekho. Abanye bakhosa yakhokhomela kodwa wena washanela empilini. Siyabonga Baba. Ngiphathele sasiphambanweni. Wafaza sabathi uphuma amanzi ekhazi. Nkulunkulu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha kuzobe phakathi nini. Ngibingelele bazalwane, ngibingelele ubaba, ngibingelele umama, ubaba uBishop nomama uBishop, ngibingelele umvangeli, impela sizokunyaka zila. Amen. Ngizothi ke bazalwane, uNkulunkulu akabuki nani. Hallelujah. Mezobiza udinga ukuthi usale wedwa esitikini. Haleluya bazalwane. Ngamanye amazwi ukuba bathi sihamba ngezixuku besiya kuNkulunkulu ngakasekho namanje. Haleluya. Mengikhumbula kahle ngiphenduka 1995 ngisindiswa. Ngiyamukela uNkulunkulu namhlanje namanje ngisekhona. Kusukela ngo-1995 kuze kuzofika manje akusho ukuthi bezingekho izihibe ezisendleleni, kodwa noma zazikhona kwakuyizona ezingenza ngiqhubeke ngibe namandla. Ngoba umzalwane izobona amandla kuwe umbona ngokushawa kwakhe. Haleluya. Awumboni ngokushumayela, awumboni ngegift ukuthi lo muntu uthithele uNkulunkulu kodwa ubona ngenkinga ukuthi uNkulunkulu uthithele inkinga. Haleluya bazalwane. uDavide asehlane mfakeli, uma asehlane ukuze sibone ukuthi uNkulunkulu uphethile, kwadinga ukuthi kube nabantu abamdayisa ehlane ukuze ehlane befika khona ngabili. Ngamanye amazwi babatshela ukuthi baqedile ngalo mfana omncane, kanti abazi ukuthi ehlane bayonikeza amandla. Bazobuya befakaza ukuthi badilele ngithole ehlane bekuthi ngiyafela ngibona izinto ziyaqoqeka, kodwa badla ngwathatheli amazwi wathathe ebheleni elalibhekele nalo kwawena idewula wabona ukuthi kanti uNkulunkulu yekubeni. Haleluya. Ngisathini mina namhlanje, ngisathi ngisale manje ukubuka intungu yesenkolo yakho kodwa ukuthi uNkulunkulu unamandla kusho afuna ukukunika wona ngoba ukhona. Haleluya. Haleluya. Uthi Davide eqhamuka ngamafona ngamaqhamuka kuphela ehlane befika uIsrayeli uvijezelwe, befika uIsrayeli uvijezelwe, befika bokuqala nababona ukuthi uzonibani umuntu ozoba nemfihlo ngoba lelo mntaka baba ungalini benginasitoko nokuzogcina ufanele odelela kufanele ifokasitho kodwa nanini kusashela khona namhlanje nithi nabelibhayibheli nokuqala umfabo omdala ufika uyokuthi kude uzokwenzelwa umuntu ozoba nemfihlo kodwa umuntu wakhe ngoba uyabazana nomuntu aphakama bakuhlalise phansi baqeda amandla. Kunabantu abahlele bathaya abantu abathanda baqeda ngabantu abathembileyo.
wena ufana nje futhi awukabi nawo namandla nasekhaya awuthethiwe yingakho babekusisa nembuzi lento lezi zikhoyisayo usubona ukuthi usanganyaba lomfilisti phambi kwethu lithi phepheni mase wavela wasuka kulo muntu amnikeza i-answer eyi-positive eyi-negative kumfuna i-answer eyi-positive waye enkosini uqobolwayo wafika wathi sewunikani osengoba lomfilisti ophambi kwenu sewufisa iminyaka neminyaka uthi ukhulunkulukuntu mephenza usawuli wavela wangesa umfana omncane kodwa wesa unkulunkulu ogile nomfana omncane wasolale phedula wathi uzonikeza indodakazi yami bese niyamhlolokisisa umuntu osengoba umfilisti lalela mntana baba into wayethu udavide wathethi ngeseyabouya lomfilisti isikhathi ayabuya bamnikeza ibhaka ezinamandla ngoba abantu bathembele entweni bayibonayo abathembele entweni ebazizwa ngomoya kizethi mntakama namhlanje sike siyeke izinto esiyibona nokwenza sihambe ngomoya asiresethi izinto esiletheni siyibone zenzeka lalela mntakamaba asigenelani kwangena kuhle bafike siphuma ngoba sesazi ukuthi sileba bebenike insimbi lezi zinto zokuvikela kodwa umphakathi umfana uthi hayi yasinda le dayiphamsethu wayikhumule walahla lapha waseye emfuleni yazi kumele uthini umfula umele iHoly Ghost umele umoya ongcwele lefike emfuleni wathatha abantu amabani yokafshelelisi wabuya nawo uGoliathi wabona wathi wena into amatheko ngilethela khona ngithanda umfana bephendula uthi ndiza kuwe ubona into ebovana kanti kuyekisa mina negama likaJesu anizama ngamandla nangekhwepha nangobukhona kodwa ngiza nalento engigibelekile namhlanje nekubona mina Goliathi kodwa uzobona uNkulunkulu nithi iBhayibheli isikhathi umfana ekhuluma lento waseletha ubufakazi abuthelehlane ngoba ubufakazi obutholileyo yibona buzothetha izinto esezivalekile wena uyakwazi ukuthi uvulekuphi wena uyakwazi ukuthi yini eyifihlile kodwa kudinga ukuthi ufakaze ngayo ubona izinto zitaqeka ubona nakhethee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 
Hallelujah. Yonke into ongena kuyo ayingeni ngoba kunephutha. Kodwa uNkulunkulu ufuna ukukhipha somewhere. Ngizothi umntwana baba awulahlwa ngabantu ngoba kunemistake. Kodwa yingoba uNkulunkulu ufuna usale wedwa uzibonakale noNkulunkulu. Nokho ukubhalekela izinto uNkulunkulu akunikeza zona ukwazi ukunqoba. Ufuna intombi nofuna ukukhoza ngezinto akawuzela ngezintombi kodwa uzela ukukhoza wedwa. Sokhuluma mina namhlanje. Lithi ngiphephele. Umfana wethatha ingoma nyanga. Niyayithatha uyathandaza uthi ngegama likaJesu. Ngihathi ngiyambona. Ethandaza ethi namhlanje nami uNkulunkulu. Niyayithatha ingoma lithi iBhayibheli wayibhalisa wayithi. Isikhathi lithi uGoliathi uphethe ugqoka impahla eyinsimbi kuthiwa wayegqoka impahla eyinsimbi. Wayemude uGoliathi ngokwe-height. Kuthiwa isikhathi umfana edayisa ingomani uGoliathi naye uyeza uza kulenta athi uzoyithatha bese hamba enikeza izipho zezulu. Ngamanye amazwi uGoliathi ayibone lento ephambi kwakhe. Kanti uNkulunkulu akufeyele uGoliathi, akufeyele uDavide, kodwa sekuNkulunkulu uqobo lwakhe. Ngoba uNkulunkulu izinto ebhekane nazo bawuvumile ukuthi akusebenzise uyasuka wena. Kusalele nesibathini la ngabe ufa khona. Uthola ungasabi. Bazokuthi izitho zakho ukuthi kanti sihlebile wayibuya. Kanti ngibone wayibuya. Isizathu yini? Ngokuthi uNkulunkulu ephasini yakho yakho nekusesile wasala yena. Wasala yena. Izinto ngoGoliathi mfameli yazinyulu ukuthi isikhathi eshawa la angimboni ewa ebheka le. Kodwa uya ukala ngamadolo kana bese wabuso
ikhathi uthulilento ikhathi uthi lezitha zakho siyazi ukuthi umuntu ogibele wena umele ukugukela kala ukuze nikwazi Nobody sees us as a family. See me up with us for the Kalamaton. You see this place about the Mukungo. Let's have a woman whose paramis and your water. She was an empty task. You must see one. What you will do, I will call over one God. What will you paramela? Hallelujah. Jesus. Which people of your Kukulet? You get as a direct. A small. Ukoya tokala phansi ngamadolo wathi ngiyamusa ethi inkosi ngwele simamate kushishita samakhethi noma amanye abantu kushishita sakho esimanje ukuthi ngabe siyabulela isibone sesiqala sikubonela mkhulu sibonele mfana umsebenzi ufana abantu lokho kodwa kube bona kunike promotion kodwa akwazi ukukhupha umthetho kodwa kube bona bakuphakamisayo Hallelujah. Ushaphetha noma ushaphetha aphetheko uNkulunkulu waqala waphephela. Amen. Yababanjwa ngamadoda etheniwe baphosa isithandweni somlilo. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathula ngathi akekho. Kodwa ngithanda nabafana bathi niyamafa namhlanje. Kodwa kuzosaziwa ukuthi bakhona amadoda afela ivangeli kukhona amadoda anokhetha amanga esithandweni sakho kodwa hayi isigaba likaNkulunkulu ukuthi ngamanye amazwi wenzobhala ihistory yokumbulala kwakho. Jesus uyehisa kanti uNkulunkulu uzofela emlilweni. Bavela abafana bangena ngathi bangena olwandle bangena kumaswimming babonakala babhukude emlilweni. Kwabizwa kwathiwa hayibo kanti nifaka abantu abangaphi la kwathiwa sifaka umuntu oyedwa sifaka amadoda amathathu kwathiwa sesibona wesine phakathi kwabo kodwa lo wesine akambekeki amehlo akhe abalekelwa umhlaba wonke kanti nifake bakade balela mntaka baba siyobe inkinga sishiya wedwa. Ngizoqinisa wena namhlanje simaleba zelisane wedwa uNkulunkulu ufuna ukusebenza ngabo ukuze uNkulunkulu asebenze wazi ukuthi uma ugcwala ituro wena uzobe imessage yakhe ingatholakali kuwe kodwa kudingeka namhlanje usale wedwa ukuthi ukwazi ukuphakama. Asiye kuvese sifaka phela lencwadi Genesis 32 verse 22. uJehova wasemandulo kusenguyena namhlanje. Jehova wasemandulo kusenguyena namhlanje.
Also, Tony, let's finish this church is type. Genesis 32, verse 22. Genesis 32, verse 22. Wavuka ebusuku. Isoko sithi uJakobe ubambana noNkulunkulu. Yes. Wavuka ebusuku. Wathatha omkakhe ababili. Wavuka ebusuku wathatha omkakhe ababili. Nezincebukazi zakhe ezimbili. Nezincebukazi zakhe ezimbili. Nabantwana bakhe abayishumi nanye. Nabantwana bakhe abayishumi nanye. Wawela ezibukweni elithiwa iJaboki. Wawela ezibukweni noma wawela emfuleni ethiwa iJaboki. Wabathatha wabawelisa emfuleni. Wakuwelisa nalokho anakho. Wawelisa konke owayenakho. Wasala yedwa uJakobe. Wasesala yedwa ngamanye amazwi akekho umuntu owayembheke. Wabambana naye umuntu. Wabambana nomuntu seyedwa ngamandla abantu bakhe abayenabo wayesebawelisile. Kwase kwasa ngoba akekho umuntu omlalelayo ubusele yedwa. Esebonile ukuthi akamahluli wathinta esikhoxeni sengonya yakhe. Esebonile ukuthi uJakobe akahluleki noma sesele yedwa kwasokuthinta isikhomo senyonga yakhe. Waphinyazeka uJakobe esikhoxeni senyonga esebambene naye. Wathikabezeka because ubambana noNkulunkulu. Wayesethi angihambe ngokuba sekuyasa, kepha wathi anginakukuyeka ukuba uhambe unganibusisanga. uNkulunkulu uthile sengiyahamba ngoba ngiyabona lento ngathi uyithukele sekuyasa manje sokusibambana mina ngicela ukuhamba uthi uJakobe angikwazi ukumyeka unongibusisanga. Sizothi nabantu abathi sesiyabona kuyasa kodwa izinto zethu asinqobi, kodwa siyabona sekuyasa asikwazi Nkosi ukuvumela uhambe kodwa ubusiso wayishiyanga. Qhubeka. Wathi kuye, ungubani igama lakho na? uNkulunkulu-ke mesofuna umuntu uqale umbuze igama lakho. Ngamanye amazwi into efanele ishintshe qala igama ngoba namadimoni azi igama lakho. Wathi nginguJakobe. Wasethi nginguJakobe. Igama ethi Jakobe lichaza ubamba isithembu. Wathi igama lakho alisayi kuthiwa unguJakobe. Igama lakho selizoshintsha ngoba igama lakho line-bad history. Kepha u-Israyeli. Kodwa usuzoba ngo-Israyeli. Ngokuba ulwile noNkulunkulu nabantu wanqoba. Ngokuba ulwile noNkulunkulu nabantu kodwa wenjani? Awusho ukuthi umlobi wena. Umlobi wena. Lalela mntana umlobi wena.
kuvaliwe. Haleluya. Yazi ukuthi umnqobe umnqoba kusho ukuthi ungena empini. Amen. Ungena empini uphuma ushayiwe, uphuma ungasakwazi nokuhamba. Kunento engithanda kakhulu, ngithanda ama-movie. Endlini nje ngihlale ngibuka ama-movie. Ama-movie ukubona isitayela ngebashaya. Ungaze mocabanga usizofa ngendlela esiyoshawa ngayo sibambe size siboshwe. God bless you. Ungaze ucabanga ukuthi sizofa. Kade asizukufa. Sishawe. Usibone sihamba siyojima bese siyabuya. Amen. Hayi ngoba ngisuke ngithanda i-violence. Kodwa suke kunesifundo esuke ngifuna ukusibona la kulama movie. Bese ukuthi noma ushawa akusho ukuthi baleka. Yeah. Kuyezwa abazalwane. Noma ubone ukuthi izinto ziyakubhedela, uyabona ukuthi uphakathi kokufa nokuphila kusho ukuthi baleka. Amen. Kodwa kunalokho kusela khona uma ukuthi uyafuna uNkulunkulu. Hallelujah. Kuyezwa abazalwane. Amen. Ngike ngitshela ukuthi ngoba Nkosi ngaphenduka. Noma ngathiwa sinetha kanjani isithola ngife khona. Kodwa nginalo igiya lokuye emuva, kodwa nginegiya phambili. Hallelujah. Sizothi ngabasimame kulesikhathi abathi noma izinto zisinetha noma siyenkonzweni bafika basihlebe singajabule enkonzweni kodwa sizofela khona. Oh Jesus. Noma isibusiso singakafiki. Lalela mntaka baba, isibusiso sakho sizofika kulento ekukhalisayo. Hallelujah. Uyabona lento leyibona ngathi nzima. Ngithona kahle khona nomama abaningi zabo sibhema insana. Jesus. Sihleli sibhema insana nayazi ukuthi ungayifuna ukuya enkonzweni. Yena sekukhalisa ubusuku nemini. Hallelujah. Leyo ngani yona izokuphakamisa. Lalela mntaka baba, uzokiva please impilo ukuthi yahluleka namhlanje. Angithi bakuthola uzobona namakhala ikhawe into eshayiwe. Asiyinte nengozi ngemuva kodwa into nengozi phambili. Hallelujah. Ushaka wayembulala umuntu oyinegiya yamuntu kodwa wayebathanda abantu abayaphambili abaphikelelayo. Lalela mntaka baba, uSathane uma ezobulala umzalwane uqale evulela izitha kuwena. Isikhathi evulela izitha kuwena abantu abazokuhleba bazokwenza ugive up ukubona ngathi awuyiphambili. Ugqoke ibhulukwe lakho bakutshela bathi awukusoka kuphila lebhulukwe lodwa isikhathi siyaphela. Uthi uzenkonzweni uyadumisa bathi awukubuke ukhulukhulu lodwa kwathi wena kuzoba kunjani. Hayi ngoba kulaba bantu bakuhleba ngempela uSathane uvusa izinto ukuzokwazi wena ukunqobeka. Kanti uNkulunkulu ukuzokwazi ukubusisela uvusa izinto ukuzokwazi ukuyenza ukuziphakama. Ufuna ukuthola umkhumbulo kudingeka amanzi ukuzophakama. Ayikwazi umkhumbulo ukuhamba nobeke esihlabathini ngoba wetha amanzi. Amanzi inkinga obhekane nazo yibona amanzi akho akuphakamisayo. Isikhathi inkinga inyuka nawe uyaphakama. Hallelujah. Oh yes. Ukuthi basemsebenzini kunabantu abasebenza. Baseba ngoba uNkulunkulu ufuna ukuphakamisa, ufuna ukunikeza nezelo kulento emuva. Uyabona ukuthi kufanele ukuthi ukwazi ukuphakama unyakaze ukuthi ngiyabona nokuhlele ukuthi ukwazi ukuthikiela. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Balungela ukukhuluma bayekha abantu abakhuluma. Balungela ukukhuluma izinto zikhambela kahle. Ngoba babona ifriki kwenu bona ngathi konke ku-right. Uthi ukhohle nanokuthandaza. Kanti ukuzukwazi ukuthandaza. Uthi ngoba ifriki lakho lineyenje. Uthi konke kunaphela. Oh Jesus. Asini siya ukutula. God is not the only one who malela.
Ayipindele nakusini snake kuthula. Kodwa snake no ukusuka kusuka fana ukubhesabusa. Inkinga ngithole ngithole usebenza lesulo. Lenza kuzokufika isasa la uNkulunkulu. Asikhuluma igama lakho. Bese uyaphendula. Athi igama lakho lamhlanje. Yena lisaba ngizodiwe. Kodwa ngizoba nguthandiweyo. Ngoba mina ngithandiwe. uNkulunkulu bafika kanti bangazi ngumkhamili befika shika kamili kodwa yile ngidumisele ngidumile lokho shikile dumisi haleluya uma zosebenza kasebenzi ngento engekho kodwa usebenza ngento ekhona isikhathi akulela amaphepha ivangeli lithi iBhayibheli wabizulezetiya wathosa usomuka lezokuba ufika kunamathambo esigodini kodwa namathambo wade afa befika ubuza ukaya uthi lamathambo angaphila la uNkulunkulu befika kuwe ufika ukubuza yonke ethi wabathi ukushumayela noma wabathi ukusebenza izinto zakho kamanye abantu ufuna ukubuza wena kuqala uthi lokho uthi yazi wena Nkosi isikhathi esinyazo wena Nkosi kanti uNkulunkulu uthiphe ubaba owayesele indoda yakhe yaya empini yayikuwo yamathambo nendoda nomama wayehleze kuza kuthi indoda yakhe yafa ethi nomama yami indoda ifike yabuya ngoba bakuthisiwe abantu abaphethwe nabasephethe izinto kodwa bahlale noma babona ngathi isema isekho kodwa bahlale babona ngathi kodwa bahlale bahlale kuthalo uthi profeta phezulu kwamathambo yathi ngiyabona usekulezi itulo ngobuhleli kanti uNkulunkulu yathi ukhona into eyiprofethayo ukhona into ezonyakaza kulezi itulo itulo eseceleni khona into ezonyakaza namhlanje kuzofaka isikhathi khona into ezonyakaza ngiyaprofetha sibili ukuthi khona into ezonyakaza namhlanje kumele uyenze kanti khona into ezonyakaza Valer la Nkulunkulu nende kathikho Valer mntakabafu ulahlekelwa yinto ngoba ingani uNkulunkulu uzokunika okukhulu lithi iBhayibheli neprofeti iThabo akazange aye esigodini mfundisi ayoqoqa amathambo akhethe ukuthi leli thambo lakho ubona lithambo noma leli thambo lakho ubona lithambo kuthiwa yiyo amathambo athi vela kuyo yayenzela kithi yafika nomsipho namhlanje mntakababa usuka kodwa wakho sale pholele yiyo umkhulu wakho ozosika ukanti izinto zakho haleluya ngathi umoya balufana besele emkhulekweni ukhulela noma isimo sibone ngathi asavuma uthi uma ukhuleka ubone ngathi hamba yinto kulento okhulekayo kodwa uqhubeke uhlale yamthanda uNkulunkulu bese sokuthi sibuthi vele umnyama kakhulu lokuthi bonke abantu abakusisekile bazotshela ukuthi empilweni kuvele abamnyama ngabona ngathi kuphele yonke kanti bozisibusisi isibusiso sakho sisey'nyembezini zakho yabona izinyembe zekhaya siyazi isibusiso sakho lithi iBhayibheli wathi sokuyasa kodwa akwazi ukuphethe isibusiso ungasishiyanga uthi uNkulunkulu bani wena igama lakho ngubani hayi ngoba uNkulunkulu engamazi igama lakhe kodwa ufuna ukubuza kuphuma emlonyeni wakhe into eyenza ukuthi umzalwane ephenduke mina ngiphenduka usuku nosuku ngoba nginjalo kuhlezi ngikhulela uNkulunkulu ukuthi izona engizazi nengingazazi kodwa Nkosi ngithethelele zona ngoba usuku nosuku ngazi ukuthi ngonela ngawo
angazi ukuthi izinto engizenzile bengaka abantu emagudu sendleleni. Lokho kuchaza ukuthini? Kuchaza ukuthi uNkulunkulu uyamthanda umuntu. Isikhathi uNkulunkulu ebuza umbuzo vele uyineke uNkulunkulu uthi inkosi bo bona moyineka kubantu abantu bazokuhleba ngale nto oyineka ngayo kodwa ayineke uNkulunkulu. Haleluya. Kamanye amazwi ithemba likho komunye umuntu othi ithemba likuNkulunkulu. What? Amathambo mehlangana inyama yabakhona usethi uNkulunkulu prophetha-ke lamathambo amile imsipha kuthiwa uprofetha amathambo amile imsipha aphenduka into enkulu. Ngiyambona lo mama elahlekelwe indoda yakhe iminyaka neminyaka ibona iqhamuka ngathi ngiyamuzwa seqhamuka ngekho athi mhlaye vela siyakutshengula njengamathole siyakutshengula so much better ourselves. Kifuni mshona wa mashi sasa kopa. Chako hiyo. Wala sasa tandas. Niasi ubichi. Mpelana na mama kukolea attention yao. Yoko leo hapo sana. Ya jamaa mko leo hapo hivi. Nikisi. Ya nikisi. Ubuza abantu ukuthi yakhona bethe khandaza ikhizile liphengolo izinto ithandaza namanga ngezenze samanye amazwi akani nomuntu lophila yena yedwa ubuze elikashwa kakhulu uthi bese ehambile lapha kuletazi umuntu yathi mhlanya ngoba phela umuntu wathi umkhulule ngiyazi lophile ngamanye amazwi into efanele nayo ukala kwena inhliziyo yakho before uzolandela nokuphefumula wakho. Ngezekile ukuthi inhliziyo yomuntu iyakhosisa imbi ngaphezulu kwakho konke ubani ungayaziyo. Bese ethi mina Jehova ngivivile inhliziyo. Kuba ukuthi lo okholwa yimina angabi nogogodwa lokuphila phakathi. Mawufunda uJeremiya uthi inhliziyo yomuntu imbi ngaphezulu kwakho konke ubani ungayaziyo. Mawufunda uHezekiya 19 yena uthi ngikhiphisele into ngifaka inhliziyo kamoya. Kamanye amazwi mntaka baba namhlanje uzokhulekela wena ndiqobo lakho. Awukhulekela abantu abangangena ukhulekela abantu abanjani ngoba nabo umsebenzi wakho uNkulunkulu akusiyo umsebenzi wakho okwakho kanisikhulekele wena bese idisizwe sikulane. Come forward tujima kumela sisathandaza kuthela into efuna ukuyisho manje sikaba sisithandaza yedi language yokhuluma ngokuthi ukhala ngokuthi empandleni ne-act kodwa bana ne-language yokuthi baba siyabona ukuthi usibekile kuleli banga angiphinde futhi lento ungakhali ngokuthi ne-act kodwa jabulela ukuthi uNkulunkulu umbekile kuleli banga ngamanye amazwi uNkulunkulu udinga wena. Sengiyathandaza khona umuntu ongathi impostoli ugqokeze umsothandaza ufike ngami afune dijina azoma lana sengibeka isandla sakhe sengithayina semsebenzini isikhathi siphelile ngingena u-1 o'clock namhlanje kodwa sengiyahamba manje sengiyahamba uma khona sizothandaza lalela mntaka baba leli bandla ibandla elikhulu kwaphi ungaboni namhlanje kodwa mina ngiyakutshela vangeli leli bandla sokuthi mina ngilibona ligcwele sizolibeka isikhathi esincane kodwa ngoba ligcwele uma kuwukuthi uNkulunkulu asisibekile sisaphila futhi kuzoba nemphefumulo ngekile sifele sonweni kodwa ibandla likhona nize nibabeke isandla